Sanbanani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much for tuning in. Yabonga kakhulu ukuthi ungijoin. Ungakhohlwa ukuthi subscribe ntakaba mangaba ka subscribe, like video, share video as well. Thank you so much. Ungakhohlwa njalo ukubuka ama ads mangabe they pop up during the video. Yabonga kakhulu sithanda sami. Uyilike I video, that is very important. Nokuthi nje ungayithumelela komunye umuntu by using the share button. Man. So you guys, emva kwa yonke le nxushunxushe ebikhona when it comes to ke ama celebrities abaculi bedlala ibhola, you guys, something ibhola losaziwayo kade likhona laphana ngesonto nayo yonke le nyeva demi kade ikhona laphana phakathi ka Big Zulu no Dume Kokstad uTira benoKhuzani into ekanjalo, you guys. Kuthiwa ke uKhuzani yena uthi ke lolu dweshu ke libafundise isifundo, you guys. I think into yabo yebhola le is going somewhere else. Uma bengayithatha serious, it is really going somewhere else. You guys, sibonile laphana be interview futhi by the sports presenter azakasa SABC uAndile Mncube. So ukuthi uKhuzani ukuthi phezulu kwezinxushunxushu ezenzeke emidlalweni phezu kwazo ingxushunxushu ezenzeke emidlalweni yosaziwayo iGemini A2 soccer tournament ezinkundleni zaseTsakane Stadium ngase kuruleni ngesonto, kodwa umsunguli walo mqhudelwano uthe ebazoqhubeka nayo le ndaba yebhola labo, something like that. So ekhuluma neselezi uKhuzani uthe nokwenzeke ngesonto kwingxenye yokuthi abatshintshe ukwenza kulo mqhudelwano ngoba asewumkhulu ke manje. That's why ngithi lento yabo ngiyibona ukuthi it is going somewhere else. Uma bengayithatha serious, it's gonna be something big. So ke lokho kwenzeke izolo meaning ngesonto, right? Uthi kubazumile uthi besingazi ukuthi kanti izinga lalomncintiswano seliphezulu ngalendlela. Uthe umdlalo usazoqhubeka nangonyaka ozayo, kodwa sebezoqinisekisa ukuthi abalandeli babe novo kusukela isiqala ukuze kungenzeki ukuthanda yibo kodwa benze okuthandwa ngabantu, into kanjalo. So lo mculi kaMaskandi ukhulume kanje emva kodwesho lusuke sekufanele kudlalwe umzuliswano wamanqamo phakathi kweHip Hop FC neGqom FC ngenxa yokuthi ukapteni weGospel FC uDume Kokstad ushaye phansi ngonyawo walandela futhi imithetho. Into kabe ngimthandela ukuthi uDume Kokstad uyena ulandela umthetho. Abanye ngathi bebengafuni indaba yokulandela umthetho bebengayithathile serious lento, kanti yena uthi asilandele umthetho. So but uDume Kokstad uye washaya phansi ngonyawo laphana. Ubekhala ngokuthi iGqom iphule umthetho ngokungamdlalisi umculi wesifazane ekubeni bona bedlalise uPuleng March, futhi iGqom FC beyisebenzisa abadlali abaningi abangama professionals. So ilapho ke uBig Zulu weHip Hop FC enyukelwe khona umoya waze wabiza uDume Kokstad ngomfana, futhi uyabadakelwa kubheke wonke umuntu ku SABC1. So neMaskandi beyikhala ngokuthi wayengihle ukuthi hip hop beyidlalise umculi obengekho ohlwini lwababhalwe phansi. Lo mdonsiswano wenze iSABC Sport ingabe isawusakaza umdlalo wamanqamo ngo3 ntambama. So uyabona ukuthi manje bathe ukuyimosha yonke le ndaba. But anyways, esekhuluma nabalandeli bakho Facebook, uDume uchaze uBig Zulu njengomuntu ongawulaleli umculi wokholo ngenxa yokubukela phansi, futhi wabuye wathi ungundlovu kayiphikiswa. uBig Zulu akamlaleli omunye umuntu, mina sengimbonile yingakho bengingasamnaki nokumnaka. Ekhuluma bukhoma ku Facebook, uBig Zulu uqale ngokuxolisa kakhulu, futhi ngiphostile le video lesokuyibukile eka Big Zulu exolisa kuDume Kokstad nomndeni wakhe, okay, ngokuthi umbizwe ngomfana into kanjalo. So uBig Zulu uqale ngokuxolisa kakhulu futhi kaningi kuDume nasemndenini nakubalandeli bakhe ngokumbiza ngomfana yize eshadelo, yize esexolisile, kodwa uBig Zulu umsolile uDume ngokudaza inkani kuze kuphazamiseke umdlalo wamanqamo. Uvumile ukuthi miningi imithetho ephulwe ngamaqembu kanye nethimba elihlela lomqhudelwano. So iGqom ka DJ Tira beyihlule iGospel FC ngo2-1, kwathi iHip Hop FC yaqumba phansi ngo2-0 iMaskandi FC, into kanjalo, you guys. So bekukhona laphana, you guys, okuningi okwenzakalayo. uDume uthe yena akazisole ngaloko ngoba ubelwela sole ubulungiswa ngenxa yokuthi oBig Zulu no DJ Tira baphule imithetho eyabekwa yibo. Lo mculi wodumo lwengoma etimbize uxolise kuphela kubalandeli bebezobuka ke imidlalo nakubaxhasi naku SABC. So nakuba uDume ethi bona bebemsulwa, kodwa uza kwabo uThina Zungu uvele waphuma eceleni njengoJosoka wathi nabo njengeGospel bebepikile kodwa bahlulwa. Uqhosha weMaskandi uFC uqhosha weMaskandi FC uthe uDume ubelwela into ekhona. Wasola iHip Hop FC ngokwenqaba ukuhoxiswa kwifinal ekubeni idlalise umdlalo obengekho ohlwini.
umsindo bengeke ube bikho ukube ihip hop isamukele isinqumo sokulahlwa yicala phezulu kwalomsindo imidlalo iqhubekile njengoba ke indebe igcine iwinwe yihip hop FC kwathi ke iMaskandi FC iyalala isithathu imizamo yokuthola kuphawula kweSABC ayiphumelelanga kwaze kwashaya isikhathi sokushicilela ke so bekukuningi lapha na guys asithi nje kodwa when it comes to ezebhola vele guys kuba khona ukuphikisana siyasibona noma kudlala ama professionals you guys kuba khona lapha ukukhombana neminwe nayo yonke lento leyo ongayicabanga so nabo men you guys badlale kahle asithi nje khona lokho okuncane okungaboni ngasolinye kodwa ke that was entertainment, that was very nice, it was very entertaining. Even yona le drama after that it was entertaining. Ngiboneka TikTok abantu sebe busy ngayo into ekanjalo abantu sebehlekisa ngayo but it's just for entertainment but ngiyajabula ukuthi ngathi lento yabo izoya somewhere else maba ngayithatha serious. I can say ukuthi SABC iyangenelela manje so lo mdlalo wabo uzoba into serious ngokweminyaka ezayo mangiyibuka so yeah man, good luck to them you guys. Udume uNkokstad befuna izinto zenziwe ngomthetho ngoba uyazi ukuthi umthetho so uthi so bona bebengenzile leyo nto but hayi wayethatha serious ngoba sayijabulisa nje lana kodwa uphule umthetho into ekanjalo yona nto eyaliwa uDube Nkokstad bona bathi no ingoba udliwe yamukela ukuthi udliwe athi no kodwa ke nani phela anilandelanga umthetho kwaba khona dramanyana ethize kodwa ekugcineni it's just entertainment. It was fun for me ukuthi umbize ngomfana. For me I was like guys amajita noma ngabiza namjita mfana belapha negroundini or bengeke egroundini belapha asithi mhlambe bayiphuzela or lento yokuthi ushadile unezingane isuke isingenaphi amajita isuke ezinye izinto nathi sometimes we just blow it out of proportion man ukuthi nje umbize ngomfana. Even for me I was like guys come on man, uBig Zulu ngambiza uDume Nkokstad ngomfana indaba yonkosikazi nengane seniyifakelani la seniyifakelani endabeni yamajita. Just imagine angambiza Dume ambize hey boy into zabo bengamajita lapha okay because it was like kuthe phambi kwabantu because this whole thing was kind of like it was being videoized so ukuthi mhlamba abantu bemuzwe ebiza uDume Nkokstad ngomfana ngoba uDume ushadile nakashadile yonke lento seniyifaka nje ukuthi uLwana ushadile wakashadile. For me it was just nonsense you guys. Ngamajita ababizane ngesijita unkosikazi wakho ungenaphi nengane zakhe siyazi ukuthi mase lapha esemzini wakho usebaba wengane useyindodo yomuzi staff kodwa uma belapha egroundini like come on guys ezinye izinto man let us just come on really. But anyways it is what it is you guys. Sethembe into yabo izoba impumelela something like that. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uyibukele video uyilike uphinde subscribe ungaphuthelwa faka that notification bell on so that each and every time I upload and then you get notified. Ngizokubona futhi ku video elandelayo. Bye.